Sibingile sikwamukele mbukeli embukisweni wethu ohlelweni ikhaya elethu sonke. Ophambi kwenu ke babukeli uAyandaba kaLithuli njengenjwayelo. Namhlanje ke babukeli siniphathele udadewethu la ozizele nodaba lakhe afisa ukuthi ke silibheke siyiningizimu Afrika sibambisane phezulu kwalo lolu daba. Sizama ukuthi senze iningizimu Afrika ikhaya elinefudumalo. Sawubona mntaka. Unjani? Ngabe lo phambi kwethu ubani wakwabani Sibongo? Unothile kaMbhele. Unothile kaMbhele. Sihlangene namhlanje lapha phambi kwababukeli size ngani? Iluphi udaba ofisa sixoxe ngalo, sixoxela ababukeli and futhi yini ofisa sikusize ngayo siyihlelo ikhaya lethu? Engifisa ngisize ngabo namhlanje ukuthi ngikwazi ukuthi ngithola isitifiketi kanye ne-ID. Okay. I-ID nesitifiketi. Yebo. Ngabe njengoba usufikile ekhaya usuke wazama yini before wangasizakala noma mhlambe ukhani uzozama uqala? Sengike ngazama kaningi ukuya ema-Home Affairs. Ngaya ngakwenza ngabaningi ababekufuna. Bathi bazongibiza mase kumele ngizokwenza interview. Kuze kube manje abakazi bafona. Uma ngibuyela khona ngiyobuza bangitshela ukuthi bazongifonela uma sekumele ngizokwenza interview. Okwamanje kusakwenza abantu ababhalisa kuqala kunami. Into yanini le inesikhasingakanani njengoba namhlanje u-2025 2026? Yebo, ngingasho ukuthi it's been 3 years if I'm not mistaken because ngaqala ukuzama ngo-2023. Uneminyaka emingaki dadewethu njengoba ufuna ukulungisa indaba ze-ID? Ngina 19 years old. 19 years old. Amaphepha adingakalayo asuke ephelele. Yebo. So nje into ethiyayo nje ukuthi wenze le-ID interview. Yebo. Into edala uze wenze interview ngoba yini? Mabechaza. Abangichazelanga kodwa bangichazela kanjalo ukuthi kuma steps ukuthi uthole i-birth certificate because awukwazi ukuba ne-ID ungakaqali kwi-birth certificate, kumele uzokwenza interview. La ekhaya sisebenza ngokuthi siqale sikwenze interview. Basho kanjalo. Base bathi bazofona ke mase kumele ngizokwenza interview kuze kube namhlanje. Isiphi lesikhungo wawuyocela kusona usizo? Isexhobo. Isexhobo. Ikhona kuphela la usazame khona noma usukwazama na kwenye indawo? Yebo, ikhona kuphela la ngisazame khona. Okay. Baba bazali. Abazali bakhona kodwa abekho empilweni zethu. Abekho empilweni zenu. Yebo. Uhlala nobani ekhaya? Ngihlala nosisi wami. Mhlambe mawuthi abekho empilweni zenu nihlala emzini yabantu noma nihlale ekhaya, ubani ongekho ekhaya phakathi kwabazali nani? Ibona bangekho ekhaya. Sebehambile ekhaya isikhathi eside. Mina ekukhuleni kwami ngikhuliswe usisi wami, ubengekho umama nobaba. Kahle kahle angibazi. Awubazi. Yebo. Ayikho imizamo mhlambe esike yenzeka ukuthi kufunwa abazali noma mhlambe akukho la enike nezwe ngakhona ukuthi bangakhona mhlambe nayobheka? Cha. Umkhondo wabo nje asikaze siwuthole. Uzamile usisi wami ukuhamba efuna but akazange abathole. Ngabo abazali bawo bani bakabani, basuka kuphi nendawo, bashiye bani nobani ekhaya? Uma wami uMato Antonetta wakaNgcobo. Bese kuthi ubaba wami uThemba Robert waMbele. Yebo, ekhaya bashiya ingane eziwu4 ezintathu zamantombazane kanye nomfana oyedwa. Uma ngathiwa kukhona uhlelo lokuthi sibabheke sibathole, kunganijabulisa yini lokho? Yebo, kungasijabulisa kakhulu. Bonke bahamba ngesikhathi esisodwa unyaka owodwa noma mhlawumbe bahamba ngokushiyana? Kuyikona ke ngeke ngize ngiqinisekise ukuthi nginayo ishow yako because ngangisamncane. Oh, samncane. Yebo. Okay. Ekhaya isimo sinjani? Ubani obeka isiko etafuleni, kukanjani? Ubani obhekelela ukuthi ekhaya makuvuza aqonqothe? Isimo sikahle ekhaya empilweni nje? Yebo, ubhuti wami nosisi wami bayalekelelana njengokulamana kwabo. Okay. Isimo siyakugcolisa ngekhaya. Mhlawumbe mangabe ukuthi mhlawumbe
kukhona ukuthi ngicela ukubona ikhaya ukuthi ngingasiza ngakuphi nakuphi kungayinkinga mhlawumbe lokho noma mhla ungamukela nonke lokho usizo ngalithola. Lonke usizo ngalithola ngalamukela. Esikoleni uhamba kanjani? Esikoleni bengifunda kahle until ngifika grade 11 then ngase ngiyakhulelwa ngasiyeka isikole because ngase nginomntwana. Okay. Baba umntwana ukhona empilweni yengane? Yebo ukhona. So uma ungathola i-ID ungabuyela esikoleni? Yebo mengathola i-ID ngingabuyela esikoleni because ngiyakwazi nokuthi ngibhale ka-matric. So umntwana njengamanje akatholi i-grant noma mhlawumbe ikhona uhlelo enilenzile? Yebo akayitholi i-grant naye kanayo i-birth certificate. Kusho abantu abanganayo i-birth certificate laba babili njengamanje. Wena nomntwana omzalayo. Yeah ne. Awuphinde futhi ekhaya kuphi nendawo? Ekhaya kuseMkhomazi. Mkhomazi. Kuphi nomkhomazi? Mkhomazi mkhulu. Emkhomazi emkhulu. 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 Okay. Mukele emakhaya. Ngethemba niyazizwela udaba la lomntwana ukuthi lunzima kangakanani. Lungenzima kuyena yedwa nodadewabo nomfowabo. Sibhekelele ekuthenini ke uxhaso futhi esilibhekayo olokufuna abazali. Kuphinde futhi kodwa ebesi inhloso ye-interview bekukuthola indlela yokuthi udadewethu abe ne-ID. Usamncane umntwana ukuze angagcini eseshabalalelwe ikusasa lakhe mhlawumbe egcine esithatha izinqumo ezingezinhle ngempilo yakhe mhlawumbe eselahle ithawula. Siyacela ke eminyangweni engase isize isilekelele ekutheni umntwana athole i-ID noma engenza nje kwenzeke. Mawukuthi khona iphutha elikhona kule process ayichazayo udadewethu ukuthi Home Affairs bathi kunohlelo le-interview baningi abantu abadinga ama-ID. So ke naye ubambezeleke kwi-ID ngoba ulayini noma ngathi abalini abangaphambi kwakhe baningi kakhulu ngokuchaza kwakhe. So besicela ke onomnyango oseduzane ozokwenza kube nokushesha because unyaka usuphakathi manje besothi asiphuthumisele ukuthi umntwana abuyele esikoleni. Manje unyaka usuphakathi already ukuze kuphela unyaka ozayo umntwana esenayo indlela yokuthi wenze njani ngempilo yakhe nesikole. Siyacela ke bakwethu usizo. Kuningi ke esithemba ukuthi mhlambe mase qhamuka inhlaka eziyobe zifisa ukulekelela okuyovela okuyokwenza udadewethu asizakale empilweni. Usuka eMkhomazi la esiwa khona ngenhloso ukuthi ufisa ukusizakala ngoba iHome Affairs ayivanga izibe usizo empilweni yakhe. Siyacela ke babukele emakhaya udadewethu ufisa ukuthola nabazali bakhe abangazibi ukuthi bakuliphi izwe. Makukhona umuntu onolwazi ke asixhumanise nabazali babuye bezempilweni.